Motivation vibes in. Kwamnandi ukuthi siphinde sihlangane futhi. Sihlangana nje ngokuzomotivateana, ngokuzokhuthazana. Igama lami ngumduduzi Shabangu. Ngithi once again thank you for tuning in. Thank you ukuthi bewakhona amanye ama-channel obukade ungawabheka but wathi ake ngize ngizobukela this one because I know ukuthi once ngabona le nakanjani khona lapha engisizakala khona ngizothi ngalawo mazwi thank you and thank you futhi ngokusubscribe, thank you futhi ngokulike, thank you ngama-comment ngakho konke. Lalela-ke sivele nje singene endabeni ke ya namhlanje. Ake ngivele nje ngikhulume nje ngithathe kuJesu. Well ngizothatha kuyena because mina I believe kuyena, so ngizothatha kuyena futhi uyi-perfect example yalokho engizokhuluma ngakho. Ake nje ngithatha indaba yakhe uJesu, ngithatha nje that specific one leyo nje. uJesu khona indaba yenza ayikhulumayo. Uthi uJesu yena akukhulumayo akakhulumi amazwi akhe. Uthi akuzwa ubaba ekukhuluma uthi naye uyakhuluma. Simangaliso. It means ayekhona amazwi ayengawakhuluma but wa decide ukuthi awayeka amazwi ayengawakhuluma. Wathatha amazwi awezwa ubaba wakhuluma wawakhuluma yena. Then besethi futhi ubaba engimbona ekwenza nami ngiyakwenza. Meaning bekukhona okunye angakwenza but wa decide ukuthi akakiyeke lokho okunye angakwenza. Wenza lokho akubona ubaba ekwenza. Uthe uma ngabe esenza kanjalo izwe lizange lize limamkele, alizange lize limthande. As a result izwe lavelela plota against yena, wabulawa, wasentenswa, washawa, wabulawa. Ngani? Ngoba wayengakhulumi lokho okwakhambisana nezwe, wayengenzi futhi okuhambisana nezwe. That's why bagcina bembulala. Moral of the story kule ndaba engiyishoyo, njengoba ngithi kuningi esingakufunda kuyena but namhlanje ake sifunde lokhu ke kuyena. Khona amazwi uNkulunkulu awafake kimi, khona amazwi uNkulunkulu awafake kuwena, but most of the time siyasaba ukwakhipha lamazwi, siyasaba ukwakhuluma because sicabanga ini ukuthi izwe manje ngikhuluma lamazwi lizowamkela yini. Beka nje uJesu ayengenandaba nokuthi izwe lawamkela noma lukwamkela. Okubalekile ukuthi mayebuya kubaba it means awukuphila ngizowakhuluma. Then thina singakufunda lapho ukuthi uma ngabe lamazwi angaphakathi kuthina and futhi sawafila, siyawazi ukuthi abuya kubaba, lamazwi futhi awukuphila, hayi kithina kuphela angaziphilisa nabanye abantu, then we can learn kuJesu Kristu ukuthi nathi even izwe noma lingaze lingawamkeli amazwi akho ngeke lwamkele manje. Even if bangagxeka vele bayogxeka manje. But cabanga ukuthi uJesu after sebekwenze konke abakwenza kuyena 2000 years ago, bheka ilegacy ayishiya ngemuva ukuthi engakanani. Till today sisakhuluma ngaye. Ngani? Ngoba akakhulumanga amazwi akhe, wakhuluma amazwi awezwa kubaba ewakhuluma. Wenza imisebenzi ayibona kubaba eyenza. Cause okuqhamuka kuNkulunkulu kuyi-lifetime, okuqhamuka kuNkulunkulu kukuphila. Thina nje singakufunda lapho ukuthi lokho akufaka kuthina masikwenze. Abanye akumelanga baze bakhuluma, abanye kufanele benze. Because asifana sizanga ngeziphiwe ezifanayo. Abanye bethu kufanele nje bangakhulumi benze kuphela. Ezinye zezinto okufanele ukuthi masizenze right now maybe ngeke zifithe inezweni. Na ungathi mawuthi ayicabanga lento uthi but lena mangabe ngiyenza ngeke ifithe inezweni because izwe ngeke lihambisane nalento. Rather ngihlale phansi ngithule ngingenzi lutho. I believe futhi mina ukuthi abantu abaningi ekubenze ukuthi bafaile lifeini is because bebenamazwi abengaphakathi kubona. Basaba ukuthi kuyafana mangakhuluma izwe ngeke lwamkele. Abanye bebenemisebenzi ebingaphakathi kubona. Basaba ukuyisebenza lemsebenzi ngoba becabanga ukuthi izwe ngeke lize liyamkele leyo msebenzi. Kanti bebengafunda kuJesu Kristu. Abaningi baze bangena ethuneni. Abanye bafailile ngempela lifeini ngezathu zokungekhulumi nokungenza izinto engaphakathi kubona. Baze bayongena ke emathuneni abantu. Abaningi abantu noma ngathi abaningi few yabantu abaphumelele
baphumeleliswe izinto abazikhuluma ezazingaqhamuki kubona but ezayiqhamuka kuNkulunkulu, only to find out ukuthi lawo mazwi lawo even today abanye babo sisaquota ukuthi uzibani wakhuluma wathi, uzibani wakhuluma wathi, because bakhuluma amazwi a-rage ayengaqhamuki kubona, ayeqhamuka kubani? kuNkulunkulu. And lawo mazwi lawo ahleli i-lifetime, ahleli isikhathi eside kakhulu, bashiye ilegacy ngemuva. Then kube nabantu abenza izinto ezizimangaliso, benza izinto abathi uma ngabe beqala nje bezenza kwaba sengazathi emakhanda abo basangene bayahlanya izwe malibabheka, but after some time lona futhi izwe laphinde lathi wow, besingaboni ukuthi kanti lokho kwenziwa yilo muntu kukhulu kangaka, thina besicabanga nje ukuthi yagula uphambene ekhanda. Ngizothi mina esikufundayo nje ukuthi masingasabi ukuqala izinto, masingasabi ukwenza izinto, masingafuni futhi to fit in, ngoba once safitha in then sofana nabaningi abaye bafitha in then bangashiya legacy ngemuva. Stand out, ube uwena, lokhu uNkulunkulu akufake kuwena, musukusaba ukukhipha noma izwe lingaze lingakuthandi, noma izwe lingaze lingakwamukeli, but uma ngabe kuqhamuka kuNkulunkulu kukuphila lokho. And uma ngabe kuukuthi kuqhamuka kuNkulunkulu kukuphila, eventually izwe logcina futhi likwamukela ligijima nakho, ngoba kubuya kuNkulunkulu kukuphila. Then mina ngithi sona story bese ngasifunda namhlanje, ngizokhuthaza abantu, ngizovusa abantu, ngizothi abantu mababe motivated. Ngithi mina masingaye emathuneni nezinto uNkulunkulu ayifaka ngaphakathi kuthina singazange sazenza, ngithi mina masikhiphe konke, asibe ngabantu okuyothi uma ngabe beyongena emathuneni sife si-empty. Let us die empty, sikhiphe konke okwakumele ukuthi sizokukhipha, noma ke sesingasakhipha konke ngoba phela mhlawumbe abanye bawusheshe bahambe emhlabeni, but khipha lokhu uNkulunkulu akufaka ngaphakathi kwena. Izwe malingakwamukeli, it's fine, eventually lizokwamukela ngoba kubuya kuNkulunkulu. uNkulunkulu akazange afake ifailure kwena, uNkulunkulu ufake isuccess kwena. uNkulunkulu wayengeke adale abantu bese ezothi nje laba ngifuna baye emhlabeni bayoba ama-failures. The reason many of us we are failures, sachuza ukuthi sibe ama-failures. So mina ngizothi ake sijike ke manje siphenduke sichuze ukuba ama-winners. Ngalawo mazwi lawo bengithi nje ngizokukhuthaza futhi ngiyahlehla ke manje, ngihlehla ngempela, ngihlehla njengengqama. Yabona uma ngabe ihlehla ayibaleki, sukilanda amandla la ibuya khona, nami ngithi ngiyabuya. Peace.